abaqeqeshe sibasize ukuze bathande imfundo futhi. Ikakhulukazi ngoba intsha namhlanje akuve ingakwazi ukufunda kuhambisana neminyaka yabo. Yazi bengihleka nje ensukwini umshana wami ebhala umsebenzi wesikole. Wafika lapha amapopayi lawa, ama-emoji efaka emsebenzini wakhe wesikole. Apple juice. I love its color. You know why? It reminds me of an ice cold beer. As a teacher, we tend to deal with different students. Some are smart, some are semi-smart, some are dumb, some are semi-dumb. Why are you not laughing? Because this is fun. Not out. Awukulungele ukuba uthisha. Ama-friends wathola lana, isipiliyoni salana, isona uzisebenzisa useqedela izifundo zami zemfundo. Mhlawumbe uma ungangibukela la, page. Nazi, degree, kodwa ufuna ukuba yingxenye yesikole sami. Ngakho phuma. Next. Landelayo. Next. Enye interview engihambanga kahle. Ungothipotha lapho. Indaba khanye uhlezi ubroke. Kuba ngisebenzi, Elisa. Namanje angisebenza, kodwa ngihlezi ngiyibroke njengawe. Wena bekuthiwa umphefumulo uyadayisa, ngabe kade wayifela. Wena uyakhohlwa wena ukuthi le foni uyiphatha lapho. Ingoba mina ngacela usisi wami ukuthi akuthengele. Yeke ungiphena ngemibuzo ungihotspot lapho ngizochecka ama-emails ami. Ngathi ukuba broke kwakho sekuqala ukuba serious. Mele wenze something like. Sawa. Oh. Mavundlo muhle. Hawu mama ngitshela indaba ezinhle phela. Anguthola umsebenzi wami. Yini ngoba phela mina bengithi wena nje uqualifyile. Ngidinga ukwenza ama-practicals ami ukuze ngizokwazi ukuthola isipiliyoni. Mese-ke ngiyakwazi ukuqeda. Okwamanje angakho ubuthisha uphelele. Hayi. Ngiya-understanda mntanami. Uyabona wena njengoba besho kanjalo kuwena. Iluzi yabo bona ngoba abayazi into abayifunayo. You know? Wena mntanami nje uthisha ogogodile kunabo bonke othisha. You know? Ngiyabonga baba. We ntombazana. Awusho uyamazi umuzi umfana wale nduna yena ebhedayo le ethanda ukukhuluma kakhulu. Yebo ngiyamkhumbula. Indaba. Umuzi ke useyisikhulu lapha kwa education. So ngicela ukuthi wena uthathe uMelisa lapho nivele nize la kumina ze umuntu akwazi ukuthi akukhulumise kahle naye. Yazi uqinisile. Ngiyacabanga futhi noMelisa ukuthi angajabula ukugoduka. Ayike mhlawumbe into esingayikhuluma leyo baba kodwa okwamanje ngathi khona umuntu ekumele ngim-attende lana. Okay, kulungile mntanami. Hawu. Sana sana. Sana sana. Hawu indaba nasiwenke ngonayelele uthi kewaphi? Nangize kuwena, ngizokutshela nje ukuthi phelile. Inyoni. Oh, indaba ye-installment. Hayi usebenzile isithando sami yazi i-right lento yenzile ukhokha imoto. Angikhuluma indaba ye-installment semoto mina ngisho phakathi kwami nawe ukuthi kuphelile, it's over. Alright? Kakhulu, i-right kahle hle ngihappy nje ngendlela esimanga. Yabo Luyanda la, mina naye sethandana and sasithembisene nomshado. Umshado? Ngiyathemba ukuthi sangakwazi ukuqhubeka sibe bangani mina nawe. Sale kahle. Babe, awesome. Bye. Sure. Sicelo.
Sekudlilele kunepati lokho. Swat. Baba. Cute. Baba. Baba. Ngila endlini akho umuntu ubeke ukhe. Hey, phuthuma ngidinga uTolika, phuthuma la esenta ngokushesha. Tolika. Hayi mntanami, ngicela uzotolika la, Tolika kahle. Okay. Shesha. Yes. Ukufike manje. Uthi ulayona. Awu, ukhangile ngimbonayo. Ninjani mntanami? Hawu, baba, siyaphila. Untombazane ohamba naye owakho? Hawu Melisa. Emkhumbula ngithi sibongile dadewethu. Awu, ngasho ngakhumbula. Upho uyihlo? Yazi uthi la e-community center nami ngiphuthumene njengamanje. Hayi, akuhluphi ngoba nami vele bengiphuthuma ngakhona. Izani ngene ngaphakathi iphuthumani bada wami ya sambeni ya. Abuye umzukulu eze la ngaphambili. Awu. Ya. Baba unini. Ungasabi inkukhu azilumi. Zigone ekhaya. Zigone esambeni. Uyabona ke lokhanya mntanami namhlanje. Sinosuku olukhulu kakhulu. La sivakashele khona abatshali izimali abavela emazweni akude. Uyazi ukuthi ngaluzwa idili eyayinkulu kakhulu. Umphathi wayephethe lapho wathi angimthumelele i-address yami. Ngamthumelela 2. Ngamthumelela i-address yami yasekhaya. Ngamthumelela i-address yami yasemgaqweni. Ngabona ethumela umyalezo othi incorrect email address. Ngiyaxolisa babaqwabe nge-opportunity yakho lahlelwe yona. Khuleka mina ngingakusiza nge-email address. Nginawo nje. Ngina 2. Ngine-home address. Ngibe ne-postal address. Yinpho ngibe nesidingo sokuthi ngibe nesithathu. Cha babaqwabe i-email address i-electronic mail. Iyakusiza-ke lento ukuthi uthole iy'ncwadi through i-internet. Hayi. Inabantwana besimanje bekithi ihlakaniphile nje. Ima. Ungathatha kanjani iphepha ushuthe efonini bese uthumela umyalezo? Hayi. We are 100% non-profit organization. We believe that the initiative will inject much-needed funding to the farming community of Ulindi. The entire community will benefit from this funding. Uthi umlungu la thembani mina yonke intuthuko ezobiyenzeka fanele nithembele ngimzwile ethi believe, you know. Ngiyamuzwa futhi umlungu ukhuluma ngendaba ka-inject umjovo lo. Iy'nkomo nathi kuze kube nempilo iy'buzi sonke nje isizwe sengunyama sizothola usizo kodwa konke kufanele kusizeke ngakho. Yabona lo mlungu lo. Ulimi lakhe linamabala. Ufike wathi no profit. Futhi ayikho inzuzo. Emese fike esho injection. Mangenzi-ke inzuzo. Thina imikhiqizo yethu izodayiseka kanjani? Muse futhi mhlambe-ke ungicacisela ukuthi nizojova bani.
le mbuzo engakuyibuzayo uthi mina ngisithatha phi lesi sihlungu wena wathi akekho umuntu wafunda apho uyasazi isingisi akekho umuntu olingana nawe nesingisi nazo No problem. lalela ke uyabona ngifuna ubatshela ukuthi nje bengasondele nje esontweni lami She said, all the time, but don't go to church. You stealing people, stealing church, stealing everything. We're not here to steal your land. We're here to boost the farming economy so that you can live off the land sustainably. You know, my baby, he's a farmer, straight from a farmer. Now, Wow, this is wonderful. Having a young black female into farming. We always encourage that. uthi mfowethu lo uma ngabe Uthi ayohlezi begqugquzela abantu besifazane intsha yakhona ke futhi ukuthi ingene ka-agriculture naka-farming. you know yinto kade ngifuna ukuyisho you know Ngcobo. Ungcobo induna lukhona yini uhlelo lwenkokhelo ezimali oluqondene mhlambe nenduna Yonke into ingondo hayi Ngcobo. Hayi bo Ngcobo hlala phansi. Hayi bo Nkosi yami. Mehlo madala. Yazi bekuthiwa ngiyaphupha nje. Ngicela ukulala ngingavuki ngithi twi. Mos, unjani? Hayi kade sagcina impela ne. Ya. Ubekwa yidla endaweni yangakithi. Mhlawumbe ngabuza phela ngize kulezi insuku tholakala kweStenga. Asisi nje khanye. Kwesinye isikhathi bathi ngcono ubuyisele emphakathini wangakini. Kanti nale event yenziwe mina futhi ukuthi ithole nama. Thank you. Yeah. Wena you should thank me wena ukuthi ngilethe indodakazi yami la. Awuthi uzongisiza. Ngibonga indodakazi yakho nawe emcimbini ohlelwe indodana yami. Ibikuphi indodana yakho wena? Ubaba ke Indodakazi yami. Yeah, ubaba lo. Ohlelwe indodana yami. Nonke la nikwazi ukukhuluma. Ulimi lwaJojo kuyimina. Wemele nginduna kwena uyazi okhuluma wabala amagama akho yazi. Baba. Isikhulumile nje ngale. Yasikhulumile kodwa ummeli angangikali mina ngamehlo njengamanzi elayisi. baba asikho isidingo salokho. You know mina ngenza yonke into for this community, you know? Hey, awungiyeke wena. Hayi kahle. You know mina ngikhathalela umphakathi. You know ngenza izinto. Manje kwenzakalani pho? Sanibonani. Yebo sawubona. Manje awusadli nathi usuyahamba nje yini? Hayi ngizobe ngidle baba. Ngisafuna ukuya la ngaphandle. Ngiyobheka iy'thelo lapha ensimini. Ngisafuna ukuthola nje isikhathi sokuthi ngibe ngedwa. Okay. Ngikubonile indlela ombukeke ngayo zona. Hayibo. Ukhuluma ngani? Kanye dating. Ingakapheli ngisho 24 hours sifikile kule ndawo kodwa usebona umuntu njalo. She's fast at dating. Kodwa kuthola umsebenzi. Doyolo. Awuvala umlomo wakho wena. Ubani? Mfana wenduna? Mhm. Kuhleke phela makunjani. Angithi umuzi isikhulu esithizeni lapha ka-education futhi wena-ke uqualifyile ugogodile ukuba uthisha. Okusho ukuthi-ke angakusiza ukuthi uthole umsebenzi. Baba uba uthi njengoba ngiphuma njengamanje ngiyobona umuzi. Bengithi nje phela ngiyasho. Suka baba yini. Okay. Ungaba umlimo omuhle ngelinye ilanga. Hey, kwazi ba. Yazi nje nawe impilo isenzisa izinto esingalindele ukuthi singazenza. So ngingayithola sengumlimi-ke nami. Awungitshele kunjani ubabakho emva kokuthi bahilizisane nobaba izolo. Hayi, uyabazi-ke nje nabo labo bahlezi bekwebala. Ngeke uyingene futhi yabo.
Yazi ngingezwa kancane kuthiwa usebenza ka-Department of Education. Angithandi ngempela ukwenze nje kodwa benginesifiso sokuthi uma kwenzeka mhlambe kunendawo lapha ungangifaka khona. Khanya yazi kahle ukuthi ayikhulula ukwenza leyo. Ya, kukhulula ne? Angitshela. Anayi experience. Ya, iyona-ke into engabe inkinga ke leyo. Ngagcina ngakwazanga ukuqeda internship yami. Hayi ke. Meko njalo ntombazana uzodinga i-practical. Oh. Okay. Yazi ngicabangani? Ngaba njani mhlawumbe siqala isikole sokuthi sifundise abantu abadala bazongena kule program yakho ngesingisi ngokufunda ama-contracts ama-documents abazowasayina. Yazi ngeke ngibone ukuthi abantu bangalana abasazi nokusazi isigisi. Kumele sibaqeqeshe sibanikeze ulwazi ukuthi bazokwazi ukuthi babuye iprogram yakho kahle basebenze kahle. Yazi ngibona omuhle loyo. Ngempela? Ya, and ngingazama nami ukukhona umuntu engikhuluma naye ngiclass ngibafundisela kulona. Oh ma ngiyabonga kakhulu. Oh. So. Hayi mekunjalo futhi singaqala ngithi. Yes. Unayi print? Ya, iphinde nginayo. Ayasingakazenike. Yazi mhlambe ngifuna ukutshela ukuthi mhlambe singaqala siprint ama-poster yabo sazise abantu ukuthi konke kanjena sizoyiqala. Kodwa ucabanga bale ndawo le bazoyisa. Badinga ukusizakala phela ndawo. Hawu nkosazana. Ewu. Ayikho inkinga yona kodwa nje uma ungathola ubhiya masiqeda hawu. Ngababa. Okay ke ake kuthiwa ke ngiyavuma ukufunda. Sohola. Hayi mntana. Sengimdala. Ngeke ngisakwazi ukuyofunda. Ngixolele mntana. Awu. Muzi ndoda. Baba. Yeah. Abo, tshela ubaba wakho wena ukuthi ngiyinduna kuyena. Ngimphethe. Baba, ukhanya kazanga ngalokho la, ngiyacela. Usivakashele ngane ke nkosazana. Nginecebo lokuthi okanye ngifisa ukuqala i-Albert class khona la esigodini. Ubani wabende? Oh baba, i-Albert bayimfundi abantu abadala. Ufuna ukubhalisa ubaba wakho kummeli ayofunda lapho ayikuqinelwa ikhanda. Kodwa baba, Mhlawumbe uma ubaba nesikhathi naye angasijoyina kulama classes. Akhohlwa. Uyabona esikhundla sobuduna asiqoqobala ngo-1986. Kusukela ngaleso sikhathi kuze kube yimanje angaze ngibhekane nenqinamba obonayo ukuthi kube ngangifunde ngakho kodwa noma neziqu ngabe mhlambe kungcono cha. Bamba imhlangano mina mntana mkushunqa intuli. Nohulumeni, ongqongqoshe, amakhosi, ibondi, induna. Ngositele kuthuli. Awucabanga kodwa phela ngomqondo ukuthi nawe ufike lapha ukuze eklasini la-Albert nomphakathi ungajabula ubona induna yawo ifika nje yazi ungakuhlonipha. Yinduna. Vele sengiphumelele, vele ngiyinduna ngibaphethe. Wena wangasendla. Wena wakhula silibele. Awu madoda. Longo. Sithi la madoda. Sithunyiwe la. Wena omkhulu. Umuntu phela umuntu uyasebenza nje. Engathi akumkhulu. Umeke wena wangasendla ngabe uzoyifundela. Ngabuye ngifundele ubani kanti incwadi zami. Uthini manje ulongo? Masingaye emaqinisweni. Angaze ngibone nje udlalela nje ngakhona ekufundeni. Awazi longo ukuthi uma uyinjula buchopho uyube nabantu abasemaceleni kuwena abakwenzela izinto awuzenzeli wena. Hayi uzoyihlambalaza. Yakugula futhi ngiphethwe ikhanda mina.
Angiphethe ikhanda amehlama wabona ngibona lutho ngibona le nhlamvu mikuthatha ufundela lo. Awu wena wangasenda. Ya thina sijwayeleke. Uyabona thina ukufunda nje sivukela kona sishafa ngaphezulu bathini. Ayi. Sa umsindo wabanikela. Bambe lapho. Bengisakude kanye. Yebo. Sunomfundo omusha ozobe sesikoleni ngomsombuluko manifuna. Hawu wena wangasenda. Yazifuze Ngcobo bengazi baba ngeke uyisole ngaleli thuba. Ngeke uyisole nakancane. Cha kumina. Ulongo. Kanti isibhamu sibheke ngakumina. Baba, qagela ukuthi ubani osizoba uthisha. Hayibo, usho kanje. What again? Awusuka nini madoda? Ngazile ukuthi uzokuthola umsebenzi. Angutholanga. Yinto nje le ngizakhele yona. Yazi baba ngingathula ngabuka ngathi ake ngiqale okusa-Abet School ngalana. Ngifuna ukusiza labantu abazongena kwiprogram yemuzi. Yabo, ukuze sokwazi ukubanikeza lawo ma-skills lawo. Naye kumuzi usevumile ukusitholela indawo la sofundisela khona. Kuyimanje nje senama-students out 18 baba. Kodwa ke wasekushesha kangako kwakho. It's the most effect mkhulu. Awukuthole Melissa? Ngcobo uyazi ngalena. Yebo. Ngeke ngahamba ngayocela imvumo kuyena uthi ngiqhubeke ngendlela. Khanye suka la ekhaya uyahamba uya kuNgcobo. uNgcobo wazi ukuthi unezinto zakhe azenzayo engasile. Uma ethakathi ekufakela something lapha kulama yogurt wakathanda yithini. Hawu baba angidlanga lutho ngathi ngilapha kwakhe. Manje ngicabanga ukuthi wena uzojabula nami ngale ndaba kaAbet kodwa ungazange ungitshele uya kuNgcobo. Ngiyaxolisa baba ukuthi angikhulumanga nawe ngaqhubeka nezinto. Uzokwenzani la wena? Usuyapepenyeka uyahamba uya kuNgcobo ngaphandle kokwazi kwami. Kanye umsana ukudlala ngami. Ngiyekeleni kanye ngiyekeleni. Keep love simple. Get the KFC Love at First Bite menu. KFC, it's finger licking good. When tragedy strikes and your community gathers from far and wide at your home to help with the cooking, wash the blankets, and pull out the mattresses, Sikhona, we are here. When the important calls to family and friends need to be made, Sikhona. When planning a funeral, every ritual is important, which is why the Clientele Funeral Plans are here for you, with up to 500,000 rand family cover. They helped me all the way. Clientele is like family. The claims process was very fast and efficient, and my brother's burial was dignified. It takes a community to lay someone to rest. Play your part. SMS today and we'll be there for you and yours. Get peace of mind with a Clientele Funeral Plan, Sikhona, for our communities since 1992. SMS plan to 44056 and we'll call you back. SMS now. Welcome to the Hunters Oasis of Chillism, where the only thing we take seriously is, well, chilling. Here we like to play things by ear, whether it's shooting the breeze or just nodding and smiling. The world could do with a bit more chillism, but hey, it's just easy refreshment. Refreshers like nothing on earth. Not for persons under the age of 18. Find your wonderful. Jacobs, Wunderbar. There are many day ones and plus ones. Many moments together around it. Many moments that turn into a day. So let's do it with the original. Because there's only one. Now best enjoyed anyway. Gordon's. Shall we? Not for sale to persons under the age of 18.
Get hot deals this summer carnival at Fresh Stop. Buy any two 250ml cans of Red Bull for 28 Rand. Get a Pyman's Classic Pie and 440ml Coca-Cola for 35 Rand. And any two 1.5 litre Aqualate still or sparkling waters for 20 Rand. Only at Fresh Stop nationwide. Baba. Njalo. Phela ngithe nama ngize ukuze ngikwazi ukukuseka njengomntanami. Yonke into oyenzayo kufanele usekwe yimina. Uyabona uyisibusiso la emphakathini wakithi ontini. uNkulunkulu usilethele ingilosi uqokolwayo. Mfundisi Xaba. Awu ndodakazi yami. Kuhle ukubona. Awu nami ngijabula kakhulu ukubona. Siyakwamukela namhlanje eklasini lethu. Hayi, sorry to disturb us. Such week. Yes, Sanibona ba. Mamkhulu. Ninjani? Sikhona. Sawona. Sanibonani. Dadewethu. Nawufikile. Hlala phansi mntakamona. Nduna. Awusizo sakithi. Madoda olwaluhlundo olubahlikihliki. Ngoba nomkhohlwa ngoba umuntu niyamkhohlwa. Nanoba yini ngaphandle kukaNgcobo. Niyalibona-ke uhlelo engimlethele lona manje lemfundo ku-Abet. Ukuthi ngacabanga ukuthi hayi mani. Imfundo ayikhulelwa. Singayenza lento. Ngase ngicela ukhaya nendodana yami uMusi. Ngicela nje ngicela simhloniphe uKhanyi, ithishelakazi lethu. Sikhohlwe ukuthi manje ngane siyamzala ingane ekuthina ngoba lento ayilethayo izosiphilisa. Ngiyabonga. Hayi-ke ngiyacabanga ukuthi sesiphelele. Ntombazane yami ngangithokoza kakhulu ukuthi-ke ngivule ngomthandazo. Singabhala mehlo. Siyabonga ke Nkosi. Siyakubonga baba. Sibonga ukuthi usilethele nansi ingilosi yakho ihamba ngenyawo uKhanyi. Amen. Uzosenza ukuthi sibone emehlweni. Uzosikhipha kule nkungu yongazi. Amen bathandekayo. Amen bathandekayo. Amen. Yazi bathandekayo sisakhuluma. Into engiyithozelayo mina umpanzo Thabe khulu. Umfowethu umpanzo Thabe khulu wenza into enhle kakhulu. Ubuthebela nathi. Amen. Nendodakazi yakhe. Ngoba siyazi ukuthi uThabe khulu akaganiwe. Siyabonga. Thabe khulu akaganiwe. Wenzani? Ngathi ulisathi iBhayibheli lami. Ngiyacabanga ngiyazi futhi ukuthi sonke sithi ndintshumayelo kaMfundisi Xaba kodwa sizoyizwa kahle ngesonto uma sonke sisikulungela ukungena emoyeni. Uyaqala nqa ukuthi ngihluthe iBhayibheli. Iyatwenza intombazana. Wekaba. Awuhlale phansi. Niyabona-ke ukufundiswa abantu abanoyise la esikoleni. Acacisa phela noNkosi manje uyamangala noma uvula icala. Kufanele ufike kusasa ekuseni emzini waNgcobo induna. Futhi nakhona wangithathisa komuntu obekhona ukuthi ngiyibonele cha. Wofika umangale njengomuntu obengekho esihlweni ukuze ngilalele nami inhlangothi zombili manje uyazi. Engathini. Sengiqedile. Ngakubona kwami ayikho into esizokwazi ukuyifundisa namhlanje. Ngakho-ke i-homework yenu ukuthi nigoduke niyobhala i-description about yourself. Ukuthi ubhala ngesingisi noma ngesizulu noma ngeBhayibheli. Akubalulekile lokho. Kodwa-ke iyona homework yenu ngizocela ukuthi ningibuyele nayo kusasa. Class is dismissed. Ngiyabonga. Kanjalo. Mfundisi Xaba. Ndodakazi kuyabonga
kumfundisa ixaba, the almighty umfundisa ixaba iBhayibheli wamphuca nje. Yazi futhi mengicabanga manje ngiyacabanga ukuthi yona into ebekuyinkinga leyo ukuthi bengazi ukuthi u-almighty umfundisa ixaba. Cabanga yini Khanya? Le abets le izosebenza on your favor, yabo? Cabanga experience ozoba nayo. After ukufundisa students anamakhanda ahlukahlukene. After like high school, easy as ABC. Hayi uqinisile phela. Ukufundisa abantu abadala kuyona into elula phela banamakhanda abaqinile nababona izingane. Indaba hlangaka. Ukuthi ngiyacabanga. Ubaba wami under one roof no Pastor Club. Disaster yo. Ayisho leyo nto leyo musa. Sibonani. Ngibongile. Ngeshap. Okay, bye. Hayike bafundi asikhipheni umsebenzi wethu ebekade nginikeze wona izolo ihomework. Lo msebenzi wethu ke usisiza ngokuthi sikwazi ukuhlanganisa amagama sakhe ama sentences. Ubani ufuna uqala? Yo Sindo wabale. Ngenze njani ngikhethe mina umuntu ozoqala? Hayi umuntu akasukume ngeke. Umsindo wabani? Ulezi ngane. Vele bani incane. Ilong lento. Cabanga ukuthi ngizoyifunda Uthini ke mali umrongo uthi ucela izingane zakho ukuthi zikwenzele umsebenzi wakho wesikole? Konje ngithi bengiqonde mina into engiqondele ngiqonda ukuthi ngithe izingane ayibhale beyibhala ngisho. Ungahlala phansi mali umrongo siyabonga. Idliwe kanjani ithembu? Hayi impela phela nikhumbula ukuthi uma ningawenzi umsebenzi wakho wesikole uma ucela umunye umuntu uthi akwenzele uyirobha wena. Nawe kodwa phela awucacisanga kahle. Uyabona uthe asize nencwadi ebhale ukuthina kodwa awusho ukuthi zibhalwe ubani. Lapho ke nje ube nephutha nawe. Mfundisi Xaba uma ukuthi khonto ebungayiqondi awusangiceli ngani ukuthi ngicacisele. Hayi phela owemisa ukhumbule sesibadala thina. Uyabona into ofana kuyibeka icace. Uyabona ihlala ubala nje kuhle kwezinqa zesele. Ukhona la owenze yena umsebenzi wakho wesikole? Singaqala. My name is Meli Mpanza and I'm 57 years old. I live in Ulundi, KwaZulu-Natal. My job is farming. Hi, thanks. Ake simshayele izandla. Hawu. Hayi. Ekhona. Kukuya uqhakazo. Lephala club ebhalwanga umeli. Kwenzelwe nguwena ngoba nakuyisho. Akusilona iqiniso lelo. Okwenzeka kanjani ukuthi sonke sithole lokho asibonanga asizwanga ukuthi kudingekalani yena yedwa. Yedwa nje uyena oyitholile oshayelwa izandla yilento esibiza ngomkhonyovu. Hayi awushut up mandoni. Angizopithanelwa ikhanda. Uthi shela phumo kumina. Hey. Nginduna kwena, yes. Hayi la eklasini la. Lona ubaba usebenze ngosikhandla ukuze akwazi ukwenza umsebenzi wakhe wesikole. Inye lapha. Uluzi ngapha. Iqanda, ingomona wena. Njengoba silana sonke wonke umuntu omfundi. Imina uthisha kuleli class onenkinga unegunya nelungelo ukuthi angobe. Olandelayo? Unomona ungcobo unohobholo lwamuntu. Inkosi ngiphi umhlaba
Uthi angitshala, ngiyatshala mina kunje. Ungitshela ukuthi yena kufanele mina ngizotshela yena. Ngimtshela kanjani mina undaba ezithi senginikeza umhlaba? Le ipersonal. Vale upersonal. Kanjani seqhambukela nasendabeni zami zemfundo? Ngoba ke speech sami besimnandi okusho ukuthi ngisibhalelwe wena. Nami eqinisweni bengizocabanga kanjalo. Baba, ngiyafisa ngempela ukuthi bengikwazi ukusiza kodwa angikwazi. Wena nenduna kumele nilungise izinto, nixazulule inkinga zenu. Okanye ngizoyithola ngingakwazi ukusebenzisana nani nobabili. Okay. Kusho ukuthi mina ngifela izolo zabantu. Uyabona njengoba ngikhuluma mina manje, khuluma nendodakazi yami emzini wami. Kunjalo ke baba, angeke ngize ngikwazi ukukhuluma nawe ke mina. Ungasikhasalenda. Kanye? Yazini, wasithandile speech sami. Ngisithandile ukukhokha. Angikwazi ngisho nokuthenga idatha ngale mali. Kusho ukuthi-ke ngizomtshela unokukhanya. Usukhohliwe wena ukuthi udla ukudla kwami la ekhaya. Letha. Ngiyavuyithanda imali wena. Hey. Funga mafuze. Kufanele ngayivumi mina lento lento ya Obed. Kufanele ngayivumi le ntambatheka Obed. Sithutheleke siyikoleni lapha. Kwathiwa lento siyofunda. Asifika lapha manje sekushintshile ukudla eplate sesiqinelwa ummeli. Ngoba naku manje sifundiswa ingane yakhe yona eyithishela kazo. Ungayibona into eyiswa ummeli esidubele emakhanda masilapha esikoleni. Mina baba ngiyacabanga ukuthi nje mina kumele ngihlale phansi ngixazulule amagqubeni lawe nawe. Khona vele ukuthathana kancane. Yazi ukuthi ummeli wahamba wayenkosini ucela indawo wangihamba ngemumva mina. Indawo ucela kumina, umuntu ucela kumina mina ngidlulisa udaba lakhe ekomkhulu ngihamba ngemumva. Nkosi yamnika udeda ngendlala wendawo. Kodwa ngiyacabanga ukuthi nenkosi baba le nto yenziso ukuthi iyabona ukuthi ubaba uMpanza uvula amathuba amaningi le ndaweni. Awucabanga kanjani? Hayi cha. Wayengakaqashi umuntu, wangekho umuntu wayesansela yena wayesayedwa. Makunjalo-ke usho ukuthi inkosi ithanda iproposal yakhe nepotential ebone kuyena. Kanti ubaba uMpanza futhi uyindoda elungile nje baba. Habo. Konje usuqonywe khona. Baba, angithandani noKhanyomi. Angenzi ingane mina musi. Ngiyakwazi ukubona abathandanayo ngizalwa ngizo. Alright ke bafundi, umsebenzi wethu namhlanje ulula futhi ngicabanga sonke sojabulela. Namhlanje sikhuluma isingisi. Ya? Uzokhetha upartner umuntu ozosebenzisana naye ke kulomsebenzi osebenza namhlanje nizofika la phambili nizoxoxa nje indaba encane. Hayi into ende, hayi into enzima, into encane. Asiyeni ke seningabakhetha upartner wenu. Sayiqale futhi. Gentlemen, Nina. Gentlemen. Okay. Wena malumrongo uzokwenza sengathi udinga usizo, umngane wakho ke uzobe sekunikeza i-advice ngaso isikhathi. Ngithi. Itopic yethu ke namhlanje ubudlelwano. Asiya. Hey. My friend. My female. She is wanting me very much too. See? So what do you want me to do? Me do what you meet her. And you love her. Yes, I am. I'm so sorry, my friend. Rest in peace. Shayeleni izandla. Siyabonga malumrongo, siyabonga. Akeze ke ulandelayo? Hello. How are you?
Fine. What can I do? Someone stealing my land to Nicodemus Tundabezit. Oh, for sure. Collect. That someone did a good job. Do you have problem? Must tell me. Always tell me every time. Every time. Tell you every time one. Undabezit ubonile ukuthi mina igalelo lami emphakathini ngakanani. Kufanele ngitshele ukuthi ukunika udede ngendlela wami indawo yami leya. Ilizwi laNdabezit lona final. Wempanzi. Nginduna kuwena. Yey. Sengikhathele nina babili. Cela ngiphumelele. Out, Nduna. Hayi, unganjani uma ngingathandaza ngosazana hayi kunamathini. Cha mfundisi, awume kancane kumkhuleko. Akube owakho nje umkhuleko ozothandaza wena umuso wethu. Wasela. Indaba. Kwenzakalani kulesi sikole senu? Ever since these classes started, umkhulu has been grumpy. Loyo udlala impakamo yakhe. Kwenzakaleni? Lutho. Ungiphelele. Ngaphandle. Usakhuluma naye. Yazi baba kuzomela uyixazulula inkinga zakho nento. Komele nihlale phansi nikhulu. Ngoba lokucabana kwenu kwehlisela isithunzi. Usubukeka sengathi uyikhohliwe ukuthi kahlehlela esigodini uyindoda ehloniphekile. Ilungise lento baba. Sakusakugcineni manje. Sangibona ukuthi ngivele ngimcele manje. Ngivele sibhekane njengamadoda. Vele kuyi-fair fight. Kuqhuma ukuthi uveyise manje. Ngifuze mina ngumaphola bakahliphiza ngequpha. Sakusakugcineni manje. Baba, okay. Ya. Angifuni ukuyizwa lento le. Hayi. Hayi, ngicela ukuhamba. Hello? Hey, Khanye. Mozi, kumele siyilungise lento eyenzeka phakathi kobaba bethu. Yazi bahlezi beyihlambalaza phambi kwa wonke umuntu eklasini. Ubaba wakho yena uhlezi ekhohlwa ukuthi uyinduna. Noma ubaba uyakhohlwa ukuthi usomabhizinisi ohloniphekile. Uzongitshela ukuthi kwenzakaleni? Hayi, indaba ende. Uwena nje lungisa izinto nobaba wakho, nami ngizolungisa la ngakumina. Baba. Ngizocela ngenzele into eyodwa. Ngicela uhlale phansi nababa kaKhanyi nilungise inkinga zenu. Uyazi ukuthi lezi inkinga zenu lezi baba zingena ey'nhloleni zami manje kuKhanyi. Okokuqala nje angakamsheli. Awukakamsheli. Fuze bani baba. Soka. Ibo. Kosenkulu. Yebo wemapholoba. Bengicela lana futhi ukuthi ke ngikujube. Uhambe uyongihlalela emhlanganweni lo wabatshali izimali ababuya phesheya. Ngweni phela uzohamba uyongihlalela ebese ubuya ke ungilethela umbiko ukuthi konke kuhambe kanjani. Ndabezitha. Masukushilo kuzokwenzeka Nkosenkulu. Fuze. Abona ke manje. Hey, wazangithwesa ijoko elinzima Ndabezitha. Uthi ufuna manje ngemhlanganweni wabatshali imali laba bezolima. Uzobe ngekho yena kufanele ngiyommela manje abantu baphesheya laba bakhuluma isingisi. Into engizoyithini le muzi manje ngoba uyasazi isingisi sami sifushane. Yazi babe yodwa into engimele uyenze. Kumele ubuyele eklasini laKhanyi. Kodwa kuzobuyela kanjani emva kwalento oyenzile? Hayi man. A smart
choices mean a great deal to you, box Clever with all your faves from only $49.90. Genius. This week, the crew is in Braunfelsig on a quest to turn just jam meals into mwah meals for Cross and Blackwell. One woman on a mission. Well, actually, two women. Oh, and also two men. When your meal isn't jam, make more mwah with CB and her crew. Looking for non-stop action? eBet has you covered. Bet on the biggest games, spin exciting slots, and enjoy top-tier entertainment. Anytime, anywhere. Fast payouts, secure play, and endless ways to keep the excitement going. Sign up now and claim your exclusive bonuses. Whether you're making the big calls or spinning for excitement, the game is in your hands. Are you born to win? Come play at ebet.coza. T's and C's apply. Yini ufuna nona? Mpanza, Thabekhulu, ngidinga usizo lwakho mfowethu. Okay. Ungahlala nje phansi lana. Okay. Sayombiza. Siyabonga. Siyabonana sisi. Sibonene, Thabekhulu. Gogo, ngicela ushiye abantu abadala. Ngithi angixolise. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi ngiyindoda enomgolo. Engathanda ukubona umuntu mhlambe ethuthuka ngaphandle kosizo lwayo. Kodwa into engilethe kakhulu namhlanje ukuthi ngicela sisebenzisane Mpanza. Ukhanya omunye umuntu ekufanele ngixolise kuyena ngomonakalo wasesikoleni. Ngicabanga ukuthi Thabekhulu kufanele sibuyele esikoleni. Awubheke nje manje undaba ezithungithwe selikhulu ijoka lokuthi ngiyomela lapha emhlanganweni nabatshali imali laba bezolima. Manje uyazi wena ukuthi isingisa sivuki manje angazi into engizoyithini le. uNkulunkulu ufakazi. Mina nginanxa nawe. Mapholoba. Isimo siyasiphoqa manje ukuthi sithelelana amanzi Thabekhulu. Ikakhulu ngoba umuzi lo mfana wami engathi khona imbala seyibonile la ekhaya lakho. Wena namadoda hamba phambili. Hayi, ngicabanga ukuthi sesiliphethile nanodaba obuze ngalo la. Futhi ke ngiyokhuluma nayo indodakazi. Ngicabanga ukuthi ukujabulela kakhulu ukuthi sibuyele esikoleni. Hawu. Sanda nezwe. Ngodaba lolu lwendodana yakho uma kuwukuthi ibona imbali la emzini wako Mpanza osanda nezwe. Hayi, ngizokuhlakaza. Awu, ayikhanda ngizolishaya nje impela. Thabekhulu, hayi ngizokuhlakaza impela.
Hi, everyone. My name is Melisizwe Mpanza, aka Meli. Today I choose a topic about leadership, as I am a leader myself. A leader is a person who always puts other people first. A leader is a person who leads by example. For an example, an induna. Naloku chu. Ay, mapolo. Ngeke ngiqede mfowethu. Like induna. Induna is a leader who's always there for our community. Induna is a leader who does more work than a chief. Isn't that true leadership? It is. Yeah, consider that. I thank you. Ngisimshayele ngizakho. Apollo. Hi, boys and girls. I'm not a boy. You are a male, so you are a boy. Umfundisi Xaba, asinikeze induna ithuba lokukhuluma. Ngithi nawe uphazanyiswa ngathi ukhuluma. He has just called us boys. A boy means umfana. Ngene umfana. Washo wena miss. Uyabona wena uyafana nabafana. Ufana nomuntu ongakhamuli. Zakhala-ke manje. Mina nginayo nkosikazi. Ushumayela ivangeli lemanguza. Unesiqiniseko sokuthi ungowakho. Asimnikezeni ithuba lokukhuluma Nkosi yami. My name? Hello, everyone. You all look so lovely today, and I hope our future also looks as lovely. Well, we're finally here to wrap up our program. So if you have any questions, please get them ready. And before we continue, could we please give a good hand of applause to Musi? Without him, this wouldn't have been happening. Now tell us, who's going to interpret for us? There will be no need, sir. Let us start with a prayer. Oh Lord, bless these people who have come to free us from worries. Poverty. What is it? Poverty. Oh, I mean, I'm sorry. No, amen. Amen. Hello, everyone. Yeah. I come for the chief. The chief sent me a message. Send Fuze a message to send you. Message. Hello to our funders, respectively. It's a great pleasure to have you here. Feel free. I hope you will help my people to succeed. Thank you again, our funders, for the big opportunity. I want to tell you now that we please exclude us. We are very interested. Sorry? Yes, please exclude us. No need to say anything. You see, my village very happy. Exclude us. Father, hold it. Go back where you come from. Please go back. Don't even say.
Ukuphi wena ukhanya isifundisa umehluko phakathi kwa-include Ngikhona ngiyakhumbula ukhanye wathi yabona no wenzeni-ke mapholoba-ke manje Mina kodwa-ke nduna ngiyaqhenya ngawo. Confidence. Yize noma-ke phela usumushe yonke into. Kodwa ngiyacabanga ukuthi njengoba usukwazi umehluko phakathi kwa-include no-exclude, sangayilungisa izinto. Asakhona ama-investor. Corrections, yabona? Silungise manje, yabona? Okay. Asilungise manje. Hayi, sibonge kodwa-ke ukuthi ubaba ugcine kwazile ukungenelela size ubaba wakhe ngale ndaba yama-funders. Hayi. Lapho wami ubaba kanalo ncane ulwazi ukuthi bekunzima kanjani ukutshela ikhaya lokuthi eze nje la ngithimba lakhe. Ya, ngiyazi ukuthi bengelula impela. Yazi. Indaba. Hayi, ukuthi ngiyayiqhenya nawe. Yazi Khanyi, angazi ngahlangana nomuntu wesifazane ohlakaniphile njengawe. Umuntu onamandla ukuthi ashintshe impilo zabantu. Angimangali ingane noqozo olungaka ekufundiseni. Konke ngifuna ukutshela yona. Sitholile mntana usuku olukhulu namhlanje. Sitholile. Namhlanje ngifuna ukupheka i-roast chicken. It's a big win for us, you know. Uluntu lizoyiqhenya ngathi yabona mfana namhlanje. Ngifuna kujatshulwe kamapholoba. Ngifuna sithole noma i-6 pack yama-yogurt. Kube mnandi. Yes, Khanya. Woza samba mama chef. Asaba namhlanje ngifuna amasipili asambe. Uyaqala ngalo woza. Yezeza zonyoko mama. Woza ngikulo kuwa. Ya nathini kwena makholo. Kunjani nje ma?